Ndlovukazi, ufana nemisebe yelanga engikhanyiselayo uma kusa ekuseni. Uyisitha sezinkinga zami ziyashabalala kimi uma kuqhamuka wena. Ungunyezi esibhakabhakeni, ungumfukameli kimi ngempatho yakho. Lawa-ke amazwi okubonga. Cha mama ngithi angibonge. Ngibonga ukuba nami kusukela ekuqaleni kuze kube manje. Ngibonga uthando lwakho obelichichima obungibonisa lona. Ngiyabonga ngothando lwakho obelungabandlululi obungibonisa lona. Ngibonga angiphezi mama. Ngiyabonga. Ngibonga nokungikhusela kwakho nakuba ivunguvungu bezikhona kodwa wena ukwazile ukungifaka ekhwapheni lakho wangifukamela. Engathi umdali ingehlisa isibusiso phezu kwempilo yakho. Mama ngiyabonga. Ntombi kaGcwabe bese ngiphuma endleleni ngiphaphalaza kodwa wena awuzange ungifulathele. Ububa nesineke kimi ungibonise uphinde ungibuyise endleleni. Kuthi uma izinto ngakumina zinzima ungitshela ukuthi konke kuzolunga. Nami ngihlala ethembeni, empeleni ukuba angizange ngihlale ethembeni nganaka iy'nkulumo zabantu hlampe kwazi ba ngaba ngikho la ngikhona khabazela kamavovo. Ngiyabonga ntombi endala, amazwi okubonga. Imizwa yami kulayini wenkondlo ngibese ngigcina ngakho kusithula imbongi yakoSobahle.